Ngicela ukubingelela abazalwane egameni likaJesu, izisebenzi zenkosi zendlu yenkosi uJesu ezisebenza umsebenzi obaluleke kakhulu ukuzuza abazalwane noma abantu benkosi ekwazini icebo likaNkulunkulu, umbuso esibizelwe kuwo sonke. Okhulumayo uBaba uGazu eNewcastle. Ngiyathanda-ke bazalwane ukuthi siqhubeke nendaba yethu esilokhu siqhubeka nayo. Namhlanje senza upart 4B, post AD 70, okungukuthi-ke after i-first century. Ngiyathanda ukuthi sibuke-ke bazalwane la sigcine khona, sigcine sikhuluma indaba yethu sithi sizoqhubeka nayo namhla ngoLesine ukuba siqedele ingxenye yokugcina kuziyingxenye ey'ntathu esinazo. Kodwa-ke before ngiye lapho, ngafisa ukubeka nje uhlaka ukuthi sizohamba kanjani. Kunanansi inguqulo ehlanganisiwe ngokuphelele ukubonisa isikhathi esingena kuso manje. Iphethe-ke okunye kwakho iy'ncwadi, ngamanye amazwi engingathi ama-references esizobe sibuka noma esizobe sihamba ngawo ukuhlahlela noma ukuhlaziya indaba yethu esiyikhulumayo. Iy'ncwadi sizoyibheka, incwadi yesambulo chapter 1 verse 19, abasekorinte besibili chapter 5 verse 17, amaHebheru 12, isahluko sonke, ube uPeter wesibili chapter 3 isahluko sonke, nesambulo 21 to 22, lezi zahluko zokugcina zombili. Ngaphansi-ke kombono wokugcwaliseka after noma post AD 70, ukuthi yiziphi izinto esiyibona seyigcwalisekile. Kubaluleke kakhulu-ke bazalwane ukuqonda ukuthi uma ufunda iBhayibheli lezi ncwadi eziwu-66, kusuka kuGenesis kuze kufika kuMalakhi, uphinde kusuke kuMatthew kuze kuyofika kwiRevelation. Ngiyafisa ukuthi ngiphawule labazalwane ukuthi umonakalo omkhulu owenziwe ithina bazalwane uma sifunda iBhayibheli elinezincwadi eziwu-66, okuyizona ncwadi okufanelekile ukuthi abazalwane uma befundisa indlu yenkosi bafundise bebhekile ukuthi lezi ncwadi ngokuhlukahlukana kwazo zibhaleke kanjani, ziphethe muphi umyalezo, lo myalezo wasiphi isikhathi. Uma umuntu efunde kangakunaka lokho, kuyenzeka ukuthi akhulume into ongafanele ngabe isakhulunywa indlu yenkosi noma yibo bonke abazalwane abakholwayo, ngoba iBhayibheli kuthiwa liphefumulelwe liphefumulelwe uNkulunkulu ngomoya ukuba lifundise liqondise abantwana benkosi ukuze bahambe njengalokhu kubhaliwe embhalweni. Siyakhumbula kuJesu ukuthi uma efika uthi kubhaliwe ngami embhalweni. Bathi laba
bafuna ukuphila okuphakade bakufuna embhalweni uthi uJesu nifunda imibhalo nibheka noma nicabanga ukuthi inokuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade kukimi. Uma ugeja mina ukugejile ukuphila okuphakade. So-ke ngifisa ukugcizezela lokhu bazalwane ukuthi noma-ke lezi ncwadi seyifundwa zinendlela eyifundwa ngayo. Abantu abaningi kakhulu igaba esake sayibala sathi kukhona ama-futurist, kukhona ama-idealist, kukhona ama-historist, kukhona iy'nhlobonhlobo ngey'nhlobonhlobo bazalwane. Ama-views abo noma ukubuka kwabo iBhayibheli uma belifunda indlela ongathi uma ubuka ukuthi bacabanga kanje, uma befunda bafunda kanje. Bafunda baqale kwisambulo bahlehle nalo iBhayibheli baze bayofika kuGenesis. Lokho-ke kuyindlela engancomeki ukuthi ufunde iBhayibheli kanjalo ngoba ukwenza ukuthi ulahlekelwe ukuqonda izinto ngendlela eziqondiswe ngayo. Yingakho-ke ngithi uma ngixoxa le ndaba ngiyixoxe ngithi siney'gaba ey'ntathu. Lezi y'gaba ey'ntathu zikhava lonke iBhayibheli kusukela kuGenesis kuze kuyophuma kwisambulo. So-ke ngiyacela-ke ukuthi ngiqale bazalwane ngibheke ukuthi kokwedlule sixoxe kanje noma sixoxe safika la khona sithi siyongena-ke sesingena kule ndaba sixoxa ngendlela yokuthi siphendule umbuzo ongaba khona kubazalwane othi pho thina kulesi sikhathi umbuzo-ke pheko umbuzo ungathi yisiphi lesi sikhathi. So-ke sizokuphendula-ke konke lokho noma ngizokuphendula konke lokho ukuthi isiphi lesi sikhathi esithi sikuso manje. Ngoba uma uzophendula imibuzo ungasinakile isikhathi luzobheda uhlelo. Ngifisa ukubuka kanje bazalwane noma ngandulele kanje. Kokwedlule ngixoxe ngengxenye eyingxenye yokuqala ethi the days of the fathers, that is the beginning of the age. Kusukela kwi-Old Testament to the last one, to the last portion of the Old Testament. Ngamanye amazwi kusukela kuGenesis kuze kuyoshaya kuMalakhi. Those were the days of the fathers of Israel. Ngamanye amazwi obaba bakwa-Israyeli, obaba babo kukhona indaba ababeza ngayo that in the beginning, ekuqaleni, ingxenye yokuqala-ke leyo. Bese kuzoba nengxenye yesibili. Ingxenye yesibili yona ngingayibiza ngithi end of the age or last days. Lo end of the age or last days yiwo-ke lo oqale kusukela kuMatthew kuze kuyofika kuchapter 20 ka-Revelation. From Matthew to chapter 20 of Revelation. Ngamanye amazwi zonke lezi incwadi ezila ku-New Testament kusukela kuMatthew kuya ku-Revelation chapter 20 zincwadi ey'fola under ku-last days. Amen. So uma umuntu engakunaki-ke konke lokhu kungenzeka-ke athi lokho akukhulumayo athi mayifunda i-New Testament from kuMatthew kuze kuyofika kuchapter 20 ka-Revelation athi usefunda kusivumelwano esisha, usefunda
indaba osekuyindaba yethu noma indaba yalaba aba after u70 AD. Kanti leyo ndaba leyo iphakathi kule ndaba esithi i-transition. Ngamanye amazwi ilaba bazalwane khona ababehamba parallel, behamba kukhona umthetho usaqhubeka kuqala futhi indaba ezothatha over. Uma laba bephuma estage faneke laba bengena sekuqalile. Ingakho kuthiwa sebekudlile ukuphila kwezwe elizayo, sebekunambithile ukuphila kwezwe elizayo. Kwakushiwo ngoba kwakusayiwa khona ku70 AD emphelandaba. Amen. Manje ke uma sesiqhubeka ke from ku-part 2 after ama last days, manje sizoxoxa ngengxenye yokugcina number 3 ebizwa kuthiwa u-everlasting age. Lapha ke izinsuku zaphakade ezingasoze zaphela esikuzo manje. Uma ethi umuntu sikuphi manje, siseyinsukwini zaphakade, asisekho ey'nsukwini zokugcina. Zaphela iy'nsuku zokugcina, ziphela kwi-first century, ku-70 AD. I-first century yaqeda konke lokho nakuba ke i-century phela ku-100 AD, kodwa zaphela zonke izinto ey'ndala ku-70 AD. After 70 AD, that is why ngithi post 70 AD wabe sengena indaba entsha, singena ku-new platform, ku-new stage, la sekusina khona abantu abathi sesifikile la besiphokophele khona. Njengo-Israyeli owakade ezulazula ehlane for 40 years, kodwa kwathi uma sebengena after 40 years bangena. Ngamanye amazwi ithi le ndaba bephuma eGibhithe, abangenanga what you call eCanaan, kodwa bazulazula for 40 years. Kwathi after 40 years bangena ekuphumuleni kwabo. Iyo ke leyo ndaba edlalwe iBhayibheli kusukela ekuqaleni kuze kufika ekugcineni, ukuthi nabazalwane esikhathini sanamuhla sikhuluma ngesikhathi sokuthi after 70 AD bangena kuyiKhenana labo. Asiyixoxeke ke bazalwane, sesifike la siyixoxa khona ukuthi lezi insuku esikuzo manje zinsuku zini. Uma kungakhanyi ukuthi zinsuku zini, nakuba sesifunde kangaka, nakuba sisazofunda, kuyobe kuyibhadi neshobolo kubantwana benkosi ukuthi bangakuzwa. Ngiyazi ukuthi bangahle bezwe nje ukuthi ngixoxa ngithini, kodwa bangakuzwa lokhu ukuthi kuthini khona lokhu, ngoba imibhalo mningi, omunye uthanda loya, omunye uthanda loya, kanti kune-sequence okufundwa ngayo le ezokwenza ukuthi ubone. Uma ungaboni-ke, hhayi-ke awuboni. Amen. Ake ngihlanganise-ke bazalwane, ngithi ukuhlanganiswa okuphelele kwezincwadi zalesi sigaba engena kuso, isigaba number 3. Lesi sigaba ke bazalwane ngizosethula ngo-chapter 12 wamaHebheru, noPeter wesibili chapter 3, neSambulo 1:19, Sambulo 21:22, ngigcine ngabaseKorinte besibili chapter 5 verse 17. Incwadi lezi ezijwayelekile ezaziwayo esesixoxile ngazo kaningi.
Ke ngibambeke unumber 1 wami ngithi Isambulo 1 verse 19. Isambulo 1 verse 19 sifundeka kanje. Ngakho ke loba okubonileyo nokukhona nokuzokwenzeka emva kwalokho. KJV, write the things which thou hast seen, and the things which are, and the things which shall be hereafter. Lokhu ke kubonisa ngokusobala abazalwane ukuthi incwadi yesambulo ikhuluma ilanguage ethe kuthiwa apocalyptic, okuyilanguage ephethe ukwambula izinto ezayifihlakele. Lesi isambulo senkosi uJesu. Inkosi uJesu isinikeza umzalwane uJohn owaziwa ngokuthi wayesesiqhingini sasePatmos. Uma ke lencwadi ifundwa ithi isikhathi sokugcwaliseka, the then time, lesi sikhathi uJesu uthi akalobe akubonile, loba okubonileyo. Ngamanye amazwi izinto lezi umzalwane aseyibonile uthiwa akayilobe. Kuyezwakala ukuthi uma ethi akayilobe kunenkulumo equkethwe ile ndaba. uJesu utshela uJohane uthi ngakho ke bhala izinto ozibonileyo noma loba izinto ozibonileyo. 1, nezikhona manje. Uyabona ukuthi ezikhona nini? Manje, ngalesi sikhathi ebhala. Akusizona izinto ezizolandela okuthiwa ziseza in the future, kodwa izinto azibonile, azaziyo, nezikhona manje kulesi sikhathi abhala ngaso. Akazi ukubhala into angayazi, uzobhala into ayibonile, nezinto ezikhona manje, things that are available, things which are so ke uma kuthiwa nezikhona manje bese kuthiwa neziyokuba khona emva kwalezi. Okay, lokhu ke kusinika umqondo noma isakhiwo sesikhathi sesambulo ukuthi isambulo sibhalwe nini. Ngoba uma uJesu ekhuluma ngezinto ezikhona manje nazibonayo nezizoba khona emva kwalokhu noma emva kwalezi, kusinika kumqondo wokuthi uRevelation ubhalwe ngesikhathi esingeyakhona emva noma after u-70 AD. Lezi zinto zazenzeka ngesikhathi sika-70 AD, before 70 AD, not ngaliya. Izinto ozibonileyo, kusho kumzalwane, izinto ozibonileyo, 1, umsebenzi kaKristu wokuhlenga, salvation that was towards AD 70. Izinto lezi ayibonile. Uyibonile ukuthi nazi izinto ezezekile uJesu enza umsebenzi kaYise. Uthi uJesu ngelinye ilanga, uma ngingenzi umsebenzi kaBaba ningangikholwa.
Kuthiwa-ke kulo mzalwane izinto ozibonileyo, ngamanye amazwi umsebenzi kaKristu wokuhlenga, salvation, towards salvation. Ngamanye amazwi babebheke ku-70 AD la babezohlengwa khona ngokuphelele. Babesanikezwe isibambiso sikaMoya Oyingcwele ngoba ibandla noma indlu yayisakhiwa. Ngesikhathi kwakhiwa indlu, ibandla lingayitholile insindiso ephelele. Kuthiwa lalibambe isibambiso sathi insindiso isiphelele. Kodwa kuthiwa until that day where you shall receive your salvation, kwakusabhekwe lapho. Nezikhona, ngamanye amazwi, izinto azoyiloba azibonile nezikhona. Yini ke ezikhona? Ngamanye amazwi la impilo yesivumelwano esisha ebandleni, that is before the last days. Kwakuyi nezikhona ngaleso sikhathi leso, kwakuyizinto ezikhona. Siyakhumbula ngolesibili sixoxe indaba yokuthi uJesu uthe abaqhubeke bewufundisa umthetho. Ongawufundisi umthetho ofundisa okunye obamncinyane embusweni. Ngamanye amazwi izinto ezizayisekhona lezo. Okunye kwakho kwakusekhona kusenzeka ngoba uJesu ekubekile lokhu ukuthi baqhubeke bakwenze kuze kufike la kuqedwa khona. 3, ezizokwenzeka maduze. Kwakunezinto-ke ezazizokwenzeka maduze. Lokhu kusinikeza umqondo ophelele ukuthi ibandla lalingakafiki la khona kudilizwe iJerusalem. Sizwile ngesikhathi sifunda kuMatthew 24 ukuthi kunezimpawu ezithile okufanele zenzeke zonke kuze kufike la khona lidilizwe. Kuthiwa-ke ezizokwenzeka maduze. Yini ayizokwenzeka maduze? Ukwahlulelwa kohlelo lwesivumelwano esidala, that is judgment of the current age. Angithi kule age le kwakuyi-age okuthiwa i-age yama-last days. Kwakuzokwahlulela leyo age leyo, that was their current age ababekuyo. Izulu elidala kanye nomhlaba omdala kwakuzobhubha konke lokho kuphele nya ngakho. That was before AD 70. Lokhu kusho ukuthini? Kusho ukuthi isambulo asibhalwanga ngezinkulungwane zeminyaka ezizayo. Ngamanye amazwi isambulo sabhalwa before AD 70. Asibhalwanga ngo-85, ngo-95 AD, ngo-100 AD. Yabo, yonke leyo nkulumo le ekhulunywa abaningi ukuthi ngoba ukuba isambulo sabhalwa after 70 AD, for sure kukhona la bekuzovela khona ukuthi kwenzekani ngo-70 AD. Akukho la kubhalwe khona ezincwadini ngoba iBhayibheli lavalwa ukubhalwa before AD 70. Ngo-AD 70 ila indaba ibivuthi bekuku-climax. I-consummation yenzeka lapho. La khona kwakumuncu abazali kunendlala eJerusalem, abazali bedla izingane zabo, beyithosta, beyirosta, bezidla raw. So-ke akekho-ke umpostoli owayibhala ngaleso sikhathi ngoba base bephumile. Baphuma laphaya uMatthew chapter 10 verse 23 ngoba ngo-66 AD 66 AD amasotsha aseRome ayeselikakile iJerusalem. Lokho sikuthola emlandweni kaJosephus owayengumJuda owagcina ethenge ubuzwe baseRome waseba ngapha kumaRomani ukuze aqhubeke abhale. Kwangasiyena umzalwane, kwakuwumuntu nje wezizwe.
ngamanye amazwi umuntu ongakholwa ofana nabaningi kwaJuda babengakholwa. Yena waqembukela ngapha kumaRomani ukuze aqhubeke nomsebenzi wakhe. So-ke siyakubuka-ke lokhu bazalwane ukuthi kulesi sikhathi lesi abazalwane baphuma bonke babaleka. Uma bebalekele ey'ntabeni, uthi uJesu niyothi ningakayiqedi yonke imizi noma amadolobha akwa-Israyeli noma kwaJuda, indodana yomuntu iyoba isibuyile, iyobuya ningakawaqedi lawo madolobha. So-ke lokho kuyacaca ngokusobala ukuthi abazalwane banele babona ukuthi nansi impi isikake eJerusalema. NgokukaJosefasi ulobo ukuthi uJosefasi bama iy'nsuku eziyisithupha bekake iJerusalema, kwathi ngosuku lwesikhombisa bahamba. Abazalwane-ke ngoba uJesu wayebatshenile ukuthi mase nibona kwenzeka lokho anophuma nibaleke. Baphuma babaleka bagijimele ey'ntabeni. Amen. So-ke yiqiniso-ke lelo elingayiphikiswa elibhaliwe kuMatthew 10 verse 23. Okunye kwakho okushiwo isambulo sikhuluma ngokudlula kwezwe elidala nokufika kwezulu elisha nomhlaba omusha ngesikhathi sabapostoli. Konke lokhu kwenzeka ngesikhathi sabapostoli. Khumbula ukuthi uthi uJesu kubo ngithi chapter 16 kaMatthew verse 28 uthi ngiqinisile ngithi abanye benu abamila abazukubona ukufa ize ifike inkosi embusweni wayo. Ngamanye amazwi lokhu kwakwenzeka ngesikhathi sabo abapostoli, abanye sebelela abanye bengakalali, njoba ithi abanye benu bayakukuzwa ukufa ize ifike inkosi embusweni. Ku-34 chapter 24 verse 34 kuMatthew ithi this generation, ngamanye amazwi ikhomba bona abapostoli esikhathini sabo ukuthi lokhu kuyokwenzeka kule generation le, akukwenzeka kwenye generation. So-ke isambulo-ke siyavumelana, ngamanye amazwi uJohn eloba incwadi ayinikezwa uJesu noma isambulo sikaJesu iyavumelana nendaba uJesu ayikhulume entabeni yemnqumo, ekhuluma ukuthi kuzokwenzeka lezi zinto. Uma esenikeza isambulo esinikeza uJohane, umnikeza into evumelanayo noMatthew, ngoba yonke le ndaba ikhulunywa uJesu, nale engapha ku-Revelation ikhulunywa uJesu futhi, azikwazi ukuphambana. Ingakho ababhali noma ama-theologians noma ama-scholars axoxa indaba ethi uJesu wageja uma ethi uJesu this generation, ngoba benomqondo bengama-futurist ukuthi uJesu kuze kube manje akakabuyi, kodwa wathi this generation, abanye benu abala bayokuyibona indodana yomuntu ibuye. Kuze kube manje akakenzeki lokho. Bathi kuJesu wageja, wafeyila, therefore ungumprofeti onamanga. Bonke-ke abathi uJesu akakabuyi kuze kube manje, nabo bahlanganyela nalabo abathi uJesu akakabuyi, shuthi uJesu wageja. Uma ageja uJesu then ungumprofeti wamanga. Basho njalo-ke bonke laba bathi abakuphikayo ukuthi uJesu swabuya, noma bengathi kukhona labafunda khona, kodwa zonke lezi ndaba esesizixoxile zikubeka ngokusobala ukuthi konke lokhu kwenzeka ngesikhathi sabapostoli. Then-ke uma sikufunda lokhu, sikufunda kungasho lento esiyifundayo, then-ke singabokudatshukelwa bazalwane, singabokudatshukelwa kakhulu, singabokuhlekwa kuthiwe nampa laba banamanga abathi inkosi iyabuya. Zolo lokhu kade kuthiwa uJesu uzobuya nge-23-24, azange abuye azohlutha ibandla lakhe.
nanoma yinini izolo lokhu futhi nge-29 30 31 December kuthiwe kuzoba mnyama ezweni, azange kube mnyama ezweni. Kuseyizo zonke izinto zama-futurist eyilokhu yigeja. Nami ngifunda ngo-1988 kwake kwafika into enjengaleyo, saze sathi nabafowethu asiyeke ukufunda sisafundelani ngoba kuthiwa uJesu uyabuya. Kuze kube namhlanje uJesu uyabuya, kuze kube namhlanje. Now ofundayo-ke makaqaphele ukuthi ufunda khona yini akufundayo, noma ufunda nje lakhe iBhayibheli lama-futurist. Kuvela ngokusobala-ke bazalwane ukuthi lezi zinto zibonakala kuyizinto esingathi zagcwaliseka ngokuphelela ngo-AD 70. Zagcwaliseka zonke, akukho neyodwa engagcwalisekile. Noma ungafunda kuphi eBhayibhelini ubheke ukuthi lokhu kwagcwaliseka yini, uzokuthola kwagcwaliseka. Ungabe ufunda kabi uma uthola okunye ongakagcwaliseki ukuthi cha-ke lokhu akagcwaliseki. Ngabona impela ukuthi mhlambe ufunda ngale ndlela kade ngisho ngayo ukuthi uqala kuGenesis uye uqala kuIsambulo uye kuGenesis. So uma ufunda kanjalo-ke for sure vele uzophambanisa, uzokhuluma iBhayibheli elingakukhuluma. Amen. Eke sibambeke Isambulo 21 chapter 21 to chapter 22. Angizukusifunda abazali bazoyifundela, kodwa ngizokha nje ukuthi lezi incwadi zivumelana kanjani. Isiphetho salokho uJesu akusho kuIsambulo 1 verse 19. Eke sikubukeke lokho. Sibonisa isimo esesimisiwe, hayi esisazolandela noma in the future. Asikho isimo esithi kuyi-future konke lokhu uJesu asekunikeze uJohane. Kuvela ngokusobala sesixoxile. Asingeneke kwincwadi yamaHebheru chapter 12. Kule ncwadi bazalwane le ncwadi iveza ngokusobala ukuthi abazalwane sebefikile eJerusalema elisha. Incwadi le ebhalwe between 54 kuya ko 60 noma ko 64 AD. Chapter 12 wakhona obe ababhali bayo babhale baze bafika la khona ukuthi uma selifikile iJerusalema elisha kuyophilwa kanjani. Ingakho kubazalwane bethi selinambithile ubumnandi bezwe elizayo, ngoba base benikeziwe bafundiswa ngezwe elizayo. Ake ngithi ukusheshsha kancane manje ngibona ngathi ngihamba kancane. Uthi ke lo mbhali uthi chapter 12 verse 22, kepha nina senifikile entabeni yaseSiyoni eJerusalema lasezulwini. Okay. Now after AD 70 uma kuqedwa nge-old age, the last age, the times of the old, abazalwane kuthiwa nina senifikile entabeni yaseSiyoni eJerusalema lasezulwini. Bawuqedela kahle ke abazalwane, ngiyacaphuna nje ukuze ngisheshe ngifike la kufanele ngifike khona. Lokhu uqinisekisa ukuthi
kule ndaba esiyifundayo. iJerusalema elisha selifinyelelwe, ngamanye amazwi we are in it. Sesikulo manje. Esikhathini sethu asisakwazi ukukhuluma noma ukushumayela noma ukufundisa sisaya khona, sesifikile. We are in it. Sikuyi-possession. We are in. Simi khona. So omunye ke hawu kanjani ngoba sisami kuwo lo mhlaba omdala. Yes. Uma uzokuthatha ngaphandle kwalokhu esinikezwe khona kuthiwa izinto zethu within faith, zisekukholweni. Ngaphandle kokukholwa awukwazi. Kuthiwa abaningi eKhenani abangenanga ngoba eKhenani kwakungenwa ngokukholwa. Abaningi bawela ehlane. So namanje ke kusekhona ke lokho kusazokwenzeka ukuthi abaningi babe outside the Jerusalem, the city of God. Now uma be outside benza khona lokho okwenziwa uIsrayeli ehlane, baba ngaphandle ngoba babelinde bona into ngaphandle kokukholwa. Ingakho noMoses kuthiwa watshengiswa kodwa kangenanga ngoba wenza ungakholwa. Kwakufanele zonke izinto ayezenza azenze ngokukholwa ukuze ezongena eJerusalema noma eKhenani, izwe lokuphumula, izwe loju ney'nyosi, lobisi ney'nyosi. Amen. So ke iJerusalema elisha esesifinyelele kulo, esikulo manje, liyingxenye yezulu elisha, ubukhosi bukaNkulunkulu. Ngoba the kingdom of God, umbuso omiphakade, uestablishwe noma umiswe ngo-70 AD ngesikhathi kuqedwa the old generation noma the old covenant. Ngesikhathi iqedwa lo covenant kwamiswa umbuso wa-establishwa. Abaningi bathi umbuso wama ngesikhathi uJesu efa isiphambanweni. Cha, lapho wawuse at hand, wawuza ususeduzane. Uthi uJesu uphakathi kwenu. Angeke niubone ngamehla, angeke nithi nanku ngoba wawusazomiswa ume maqede ungaphindi ushiyele eminye imibuso. Inkosi yami, le ndaba siyayifunda kodwa siyizwa ngey'khathi ey'ningi. Nami ngiyayifaka lapho ukuthi le ndaba ngangayizwa, ngangivele ngibuka enye into ngibe physical kuyona, kanti cha, la si-spiritual. Okunye ke kuthiwa leli Jerusalema futhi libonakala emhlabeni kubantu abasha besivumelwano. Alibonakali, yabona laba ababhubhaya abalibonanga, nalaba basala abangangena eKhenani abalibonanga iKhenani. Namanje abangenile babona ukuthi bangenile, abangakangena baboni, basalinde ukuyongena. Angeke kwenzeke ukuthi amazwi enkosi, inkosi ithi loba lokhu bise isho okunye ongasikhona lokho ekushoyo. Phinde bazalwane, ngiyaphika impela. Njengoba samukela umbuso onganyakaziswa, maHebheru 12 verse 28, unombuso esawamukela, lo mbuso kuthiwa angeke unyakaziswe. Cela ukuyifunda leyo verse 28. Ifundeka kanjena ke bazalwane. Ithi ngakho ke lokhu samukeliswa umbuso ongenakunyakaziswa, masibonge ngesingamkhonza ngakho uNkulunkulu ngokumthokozisa nangokumhlonipha nangokuthuthumela. Simbonga sesikuwo lo mbuso, sesamukelisiwe
umbuso ongenakuzanyazanyiswa noma ongenakinyakaziswa noma the kingdom that cannot be shackled, the unshakable kingdom. Uthi uTPT, since we are receiving our rights to an unshakable kingdom, we should be extremely thankful and offer God the purest worship that delights His heart as we lay down our lives in absolute surrender, filled with aware. So, lo mbuso bazalwane, umbuso omile manje, hayi uyoma, umile manje. Angedluleke lapha bazalwane. Umbuso lo awusalindelwe, wamukelwe, sikuwo. Uma ungakabi kuwo, uphuthelwe mzalwane. Ngoba uzokhuluma ukuthi masiyisondeze enkosini, sithuthumela. Sesasondela sikuye, ukithi sikuye, uJesu kithi, uMoya oNgcwele ukithi forever. Akukho la esishiya khona, asishiywa thina esesikuleli Jerusalem elisha. Kodwa abangakafika basathi in the future, bona ke fanele basondele, bathi sondelani bazalwane, sondelani enkosini. Asisasondeli, sikuyo inkosi kithi, ithi iyokwehla yona uJesu noyise bayokwehla bahlale nathi njalo njalo. They will indwell us. Yabona makuthiwa into ihleli kuwe, awusondeli kuyo ngoba iyiphathi yakho. Ke ngingakhulumi kakhulu kodwa nje injalo indaba yethu. uPeter wesibili chapter 3 uthi ke yena ukudlula kwezulu nomhlaba wakudala. Yini ukudlula kwezulu nomhlaba wakudala? Uyaqhubeka uPeter, ngiyacaphuna nje bazalwane, angeke ngifunde yonke ngoba is the whole chapter 3. Uverse 7 wakhona uthi izulu nomhlaba wamanje ugcinelwe umlilo. When is namanje? Izulu nomhlaba wamanje ugcinelwe umlilo. That was before AD 70, ngesikhathi sabapostoli. Okay? Lokhu ke bazalwane kusinikeza leso sigaba leso ukuthi esikhathi sabapostoli babe sakhomba phambili ukuthi leli izulu nomhlaba kubekelwe umlilo, kwakuzoqedwa ngomlilo. That was before 70 AD. Ohlelweni lwesivumelwano esidala izinto zakhona lezi ukuthi ohlelweni lwesivumelwano esidala kwakuzoqothwa ngomlilo konke lokhu, hayi ekubhujisweni kweplanet noma womhlaba wonke noma komhlaba onotshani, onolwandle, onani neyinkomo, kuphele yonke into ekhona, izitolo kube ugumbe, cha bazalwane, akukhulunywa ngalowo mhlaba. Sesifunde kaningi sicacisa lokho ukuthi akukhulunywa ngeplanet Earth, kodwa kukhulunywa ngomhlaba loya wama last days. Amen. Umlilo umele ukwahlulela kukaNkulunkulu u70 AD, iwona uzoqotha imbokothe nesisekelo. Pho ke silindele izulu elisha nomhlaba omusha? Yebo, babelindele izulu elisha nomhlaba omusha uma kuqedwa ngalo umhlaba omdala nezulu elidala. Babelindele. That was also before AD 70. Lokhu kulindela ke kwakungukulindela kwabaapostoli besaya khona, hayi thina. Hayi akucace bazalwane ukuthi thina cha asisangeni lapho.
thina sesifikile ezulwini elisha nasemhlabeni omusha. Izulu elisha yini? Ngike ngathi ukucacisa sokucacisa kwi-handout. Nomhlaba omusha yini? Kodwa sekukwavela lapha kumaHebheru ukuthi izulu elisha nomhlaba omusha umuzi wethu, the New Jerusalem, where God is. La konke kuqediwe sekumi okukodwa okungase kuphela osekumphakade. Hallelujah. Isambulo 21 to 22. Izulu elisha nomhlaba omusha, uverse 1 wakhona uthi ka verse 21 ka chapter 21 uthi ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha. Awu, usho njalo umzalwane okuthiwa kalobe konke lokho kuzokwenzeka. Lokhu usho isimo esisha sobudlelwano. uNkulunkulu uhlala nabantu bakhe. Uverse 3 lo. uNkulunkulu usehlileke manje usehlala nobani? Nabantu bakhe. Kuyaphambana ke lokhu ukuthi uNkulunkulu uJesu uzokwehla azolanda abantu abathatha ahambe nabo ayezulwini. Le ndaba ize ithi kanjalo nasemhleni kaNowa. Uma umuntu efunda kahle imhla kaNowa, bonke abantu abamemeka emkhunjini kaNowa bangena. Laseliyana izulu. Wathi bonke abantu aba-outside abangekho phakathi emkhunjini kaNowa babhubha bonke, abahlwithwanga. Noma ke singathi bahlwithwa bonke, bafa, balahlwa inguna phakathi. Kodwa laba ababasemkhunjini kaNowa bona basinda, wabagcina umkhumbi, kwenzeka iparousia. Bathathwa benyuka, batata ngaphezu kwamanzi, baflota in the air. Kwase kuthi uma amanzi ephela babuya bagcwalisa umhlaba, bazalana abande. Siqhamuka lapho nje la siqhamuka khona. So ke into ethi ibandla lizohlwithwa lihambe nenkosi, lihlale nenkosi ezulwini. Yes, lizohlala nenkosi ezulwini, but izulu lizokwehla lize emhlabeni. Uthi uPaul, ngiyabubula ngikulomzimba, the old body, okuwumthetho, the law, the body of Moses. Ububula ekulowo mzimba lowo, ebubulela ukulakanyiswa nomzimba ovela phezulu ezulwini. Imuphi lo mzimba? Is a New Jerusalem. Lo mzimba uKristu uqobo, ngoba sonke singena kuwo lo mzimba. We are in Christ. uMaHebheru 3 verse 6 uthi uJesu nayo indlu. Le ndlu kaJesu sonke singena khona, kuthiwa nathi siyiyo. Angazi ukuthi uyokuphika lokho uzofike phi uma kungathiwa uyakuphika njengami ngisakuphika ngithi hayi ayikho lento abayishoyo. Kodwa uNkulunkulu engisiza wangenza ngaze ngabona ukuthi hayi le ndaba iyiyo, angikwazi ukuyiphika. Amen. Kuvela ke ngokusobala abazalwane ukuthi kule ndlu entsha akusekho ithempeli noma alisekho ithempeli, ngoba uNkulunkulu nemvana noma nendodana kaNkulunkulu bayithempeli. Chapter 21 law verse 22. Okuthiwa nathi ke siyilelo thempeli lelo. Phela khumbulani bazalwane ukuthiwa uNkulunkulu uthe akase ukuphinda ahlale ethempelini elakhiwe ngezandla. Angikholwa ukuthi phakathi kwendlu yenkosi kungakhona umuntu othi naye njengamaJuda lana akhulumayo athi kusaza kwakhiwa ithempeli bese indoda enganamthetho ihambe iyongena kulo. Iliphi nje manje ngoba ladilizwa? Iliphi nje manje ithempeli indoda enganamthetho yofika ingene kulo ngoba lisekho?
alisekho bazalwane, alisekho. Ladilika ngo-70 AD. So uNkulunkulu nendodana yakhe nebandla sebeyithempeli la kuhlala khona uNkulunkulu. uNkulunkulu uhlala kumakoti. Umakoti uyena owubuhle bukaNkulunkulu nendodana. Umakoti wewundlu lowo. So ke singuye kumakoti. Bese ithi isambulo 22 ithi umfula wokuphila nomuthi wokuphila, that is the new life in Christ. Kuxoxwa ke ngomfula lo lesasiziba esikhulukazi esilapha ya kuleli Jerusalem elisha, elinomuthi wakhona, umuthi wokuphila. Lo muthi lowo iloya okuthiwa uAdam wavijwa ukuthi angasadle emthini wokuphila, ngoba wayeyophila phakade esonile. Basho njalo abazalwane. Manje ke kulokhu kuphila esesinakho lapha ensimini noma lapha ya eJerusalem elisha, sinokuphila kwendodana kwaphakade. Ingakho athi uJesu othole ukuphila okuvela kimi akase ukufa, wedlulile ekufeni wangena ekuphileni okuphakade. Yikho ke lokhu kuyimpilo eqhubekayo yesivumelwano esisha. Ukuphulukiswa kwezizwe kulapho ukuphila okugeleza njalo njalo ukuKristu. Iwona amanzi la, uma umuntu efumanela amanzi akaphinde ome futhi akadingi lutho. Lamanzi akabonakala kuthiwa kunechibi eSilowam. Leli chibi kuthiwa abantu babelinda ukuthi linyakaziswe bese beyangena. Uma uJesu efika akathi abangene echibini ngoba usefikile, sekufikile ukuphelela. NoLazarus naye kuthiwa uzawuvuka. Uxoxwa ke indaba eningi lapho, uthi uJesu okholwa yimi akasafi, noma efa uwophila. Sesikutholile bazalwane ukuphila okuphakade. Asisafi noma ufa lomzimba, kodwa thina sesemukele the immortality. Le immortality tholakala in Christ. If you are in Christ, you are now being immortal. You won't die anymore. Ngapha kwi-city, ku-the new city, akufiwa, kodwa ngaphandle kwe-city kuyafiwa, because outside the city there is darkness. Siyamema-ke, siyashumayela namanje. Sishumayeza abantu abangaphandle, abangangenile emzini iZiyoni, abangekho ngaphakathi eJerusalem. Siyabashumayeza ukuthi bangene ukuze baphile phakade, ngoba la akusekho ukufa, kunokuphila okuphakade. Amen. Asithathe-ke manje incwadi yabaseKorinte besibili chapter 5 verse 17 ijwayelekile. Ithi ke yona umhlaba omusha uqala kumuntu omusha. Ngiyaparaphrase. Uma ke lencwadi sixoxela kanje bazalwane, uPaul uthi ngakho ke uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Finish and clear. Okudala kudlulile. Ikuphi okudala? Yilokhu yakomhlaba omdala. The days, the old covenant. Lezi ezibizwa kuthiwa ama last days esesingasenawo namhlanje. Bona nje uma umzalwane ethi sikuma last days, hayi akafundi kahle. Ngiyamsaba lo mzalwane. Ithi ke lo mzalwane, bheka konke sekube kusha. Bheka konke sekube kusha. Yini kube kusha? Ingoba sesenziwe basha in Christ. Sizidalwe ezintsha. Lokhu kubaluleke kakhulu ngoba izulu elisha nomhlaba omusha akuqali ngezinto kodwa ngabantu.
kusho ukuthini lokhu? Okudala isimo sesivumelwano esidala. So ke izinto zaleso sivumelwano azisiyona ingxenye yokwenza isidalwa esisha. Okusha impilo ekuKristu ngaphansi kombuso onganakunyakaziswa, the unshakable kingdom. Kulombuso ke bazalwane omile elithi izwi uDaniel wabona itshe kungesandla samuntu lishaya phansi einyaweni, wadileka yonke imibuso umbuso wodwa ongasekushiyela mbuso. Sikuwo ke lo mbuso. This is the last kingdom, the everlasting kingdom, the eternity. Inguna phakade siyichithela khona, la kunokuphila khona kungasafiwa khona. Umuntu omusha luhlobo luni lomuntu okuthiwa umuntu omusha? Umuntu omukela ukuphila kukaKristu wedlule ekufeni. Ukufa kwanqotshwa, akusekho kubo bonke abakuKristu Jesu. Death is history. Ngoba isono sinqotshiwe, umthetho wachithwa, nezinto zonke zomthetho zachithwa, they are no more. So ukona ke obekwenza umuntu afe ngenxa yesono sakhe akusekho, nokufa akusekho, la sekunokuphila okuphakade kuleli khaya elisha. Umzalwane uphila emhlabeni omusha, the New Jerusalem. Lo mhlaba uyisibonakaliso sokuthi umbuso usumile. Lo mbuso umi phakade. Asiphetheke bazalwane. Lesi siphetho isiphetho esihlanganisa konke sesixoxile ngemuva kuka AD 70. Amanye amazwi post AD 70. U-AD 70 simaka njengosuku olukhulu lwenkosi la uJesu ebuya eqeda ngama last days emisa the everlasting kingdom. Isambulo 119 siyagoqa manje bazalwane. Sagcwaliseka. Ma sigcwaliseka kusho lokhu ukuthi okwakuzokwenzeka sekwenzekile. Akusekuphinde kwenzeke lokhu ya okulapha kuverse 19. Sekwenzeka, finish and clear. AmaHebheru 12 athi sesifikile eJerusalem elisha. Clear. Asiyo ukufika, sesifikile. uPeter wesibili chapter 3 yena uthi okudala kudlulile, amazulu amadala adlulile, asha nqonqa nomhlaba wakhona kwamokusha. Isambulo 21 to 22 sibonisa impilo esesimisiwe kuyo phakade. Siyimi manje, we are in possession of this life, this new life. Asisayikhombi in a promise in the future. AbaseKorinte besibili chapter 5 verse 17 yona ithi sesiyizidalwa noma mina sengiyisidalwa esisha kulomhlaba omusha, that is in Christ. Umhlaba omusha is in Christ. Ngakho ke siphila osukwini lwesikhombisa, ukuphumula lokho. Siphila ezulwini elisha nasemhlabeni omusha. Ifa siliphethe, sesilicevile, we have it. We are in the kingdom. Ifa lethu umbuso ila sithokoza khona ukulunga, ukuthula, ukuthokoza kuMoya oNgcwele
ifa lethu lonke lelo. That's where we are now. Umbuso ukhona manje ongenyakaziswe omphakade. Isambulo 21 verse 5. Bheka ngenza zonke izinto zibe zintsha. Ngiyakha nje bazalwane. Uthi bheka ngenza zonke izinto zibe zintsha. Sesifike la khona sesenziwe saba zidalwa ezintsha, senziwe yinkosi asizenzanga. Lena impilo yombuso egcwalisekile, hayi ithemba lesikhathi esizayo, where the futurist will say hayi konke lokhu kuseza, nensindiso yethu iseza, nombuso the kingdom useza, wawuza ngesikhathi sabapostoli namanje useza. Hayi bazalwane, siyakha sakha indlu yenkosi, yayakhiwa ngesikhathi sabapostoli namanje sakhiwa. The futurist will say that, but thina ke esesibona ngenye indlela, sesifunde kahle iBhayibheli, asisasho, sesithi konke kugcwalisekile. Iqiniso esiphila kulo namuhla uKristu. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane, inkosi inisikelele. Sifika la siphetha khona ngendaba esiyixoxayo engithe iwupart 4, iwupart 4B, la sizobe sixoxa khona ngendaba yethu yesivumelwano saphakade, isivumelwano esisha saphakade. Sesedlulile la khona sikwi-transition, la umthetho wawuhamba ngapha, ibandla lihamba ngapha, lisebenza ligadile, libubula lisemzimbeni omdala, lilindele ukulakanyiswa nomzimba omusha ovela ezulwini. Lo mzimba omusha ovela ezulwini usufikile, indlu yenkosi, uNkulunkulu wethu uqobo uyiyo, uJesu uyiyo, thina siyiyo, uNkulunkulu uhlala kithi, nathi sihlala kuye, umoya kaNkulunkulu uhlala kithi, nathi kanjalo siphila naye. Asisekho la khona sikhala sithi uNkulunkulu ushiyile, uNkulunkulu usilahlile, ngoba akasakwazi ukukwenza lokho, ngoba indlu yakhe uNkulunkulu akaphumi kuyo. Uma sibuka lapha endaweni engcwele kwakungena umpristi omkhulu kanye ngonyaka hlambulula noma kwenza inkonzo okuthiwa i-atonement, la khona abantu kufanele bathethelele isizwe, sithethelelwe izono zaso, naye umpristi omkhulu athethelelwe izono ngokuzofafaza igazi lenkunzi lapho endaweni engcwele. uNkulunkulu wayengaphumi aye kubo, wayehlala endaweni engcwele. Bona njalo ngesikhathi salokho umpristi omkhulu wayazi ukuthi kufanele ayilungiselele ukuyongena khona. So nathi ke bazalwane, uNkulunkulu uyibhidlizile indlu endala, wasuka kuyo permanently wazohlala endlini entsha, indlu eyithi, indlu enguye, uhlala khona phakade. Siyindlu kaNkulunkulu engcwele, uNkulunkulu ahlala kuyo egameni lenkosi. Insindiso yonke, ayisekho ingxenye yensindiso okuthiwa sisayilindile, ngoba sifike kuvuthondaba la yonke into seyenziwe. There is not even an inch esele okuthiwa isazogcwaliseka. You can prove it to me. Uma ikhona ngiyophenduka mzalwane, angidazenkani, kodwa lokho engikuxoxayo yilokhu inkosi eyakuxoxa kimi, nesaxoxayo kimi, nesaqhubeka ikuxoxa, ngoba sisemzini waphakade la khona izinto zonke seyiphelele. Sifundeka konke ke bazalwane, kusukela ekuqaleni upart 1, kuqala izinto, seza la khona kuthiwa ama-last days,
saze sazofika la khona kuthiwa ama everlasting days noma age, the age that will not terminate, will be forever and ever and ever. Amen. We are in rest now in the mighty name of Jesus. Nilale kahle bazalwane, niphile, inkosi ibe nani. Amen.